Ngiyabonga. Angeke ngisakhuluma okuningi kodwa ngatshela ngiyabonga. Ngibonge nakuthi abekhulu. Yo. Oyo mphathi stage ubonga mbanza. Uthi abekhulu loluhlelo laqala li-1 hour and a half. Ngangilo 90 minutes emoyeni. Qala lohlelo. Kwakukuthi nje uhlelo nje olufishane ingene kewanya ingoma. Uthi abekhulu ngenxa ukuthi ke wayewuthanda lo mculo futhi ke nesuke ekhonza ngomgqibelo bese ngesonto wayezamthabela emsebenzini. Wayidlula nje abingelele. Wayengaqedi na 5 minutes wayidlula nje abingelele. Athi awuyazi le ngoma khona enye. Awuyazi le ngoma. Abe naloko okuncane nje azokusho. Lwaze lakhula lohlelo labo 2.5 hours. Tabekhulu kuningi engakukhuluma. Ngifike la ekhaya iPSM. Ngiyabonga Tabekhulu. Ngibonga nekuzandile Tembe. Uzandile bo programs manager 10 years emsakazweni ukhosi. Khona itema elithanda ke. Athi I give you creative license yabo. I give you creative license. Uzandile ke wayithanda ukuthi umuntu amiyeke asebenze. Aqoqe uma ukuthi wenza iphutha, aqoqe kahle futhi akubuyise kahle. BenoThabekhulu babe nendlela yokuthi bakubuyise bakuqondise la wenze khona iphutha. Basiphathe kahle ngendlela eyisimanga. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nokwaza kwethu. Ay, mhlawumbe ngibambe la kwamanje. Go. Yeah. Angibambe la kwamanje. Ngoba sengiqedile ngabantu abadala. 7 minutes to 2 kodwa umsakazo ukhona ngehlelo ezingasoze zabona. Akuzona inyembezi zosizi no. Ukubonga kumdali nakulabo abangikhulisile.